Beki, look Gani, it's just this is a testing. Alright, ngoqiniso kwamtshali ngihleli no mfowethu Mhlengi no president of African Economic Freedom. Siya drive. From Josin to Mdobato. Yes. Mhlengi la kade ngibonisa ukuthi why kuthiwa esemkhanya kude here. If you look nje kunezihlahla yabona ezimhloshana ngiyazi uhlala eMaritzburg ngiyazi izihlahla azodolofia president bathi umdolofia udumile kulezi insuku wazini umdolofia nini nibancane naziyo kodwa ngiyezwa umdolofia ama-alsa wabheki umdolofia and also hayi mina umama ngifundisa ukuthandaza nje ngale nto enikhuluma ngayo ngihlangana naye mama ngifundisa ukuthandaza ukuthandaza umholi ama-alsa phela amphatha nomuntu othandazayo bathi phela mina ngumela bendabuko okay mina ngokwami ikhona engikwazi ngayo umdolofia online but inarrative ngazi nje ukudla ngazi nodliwayo inarrative elapha ngaphandle bathi umdolofia kodwa mawudle kakhulu uyakubamba ngapha ngemuva umsakazi ke toilet kufana namagwava yebo ngiyamazi umdolofia thina besulu umdolofia wasudle kakhulu ukubamba maselusiyinkomo sithi umdolofia masudle kakhulu uyakubamba uyafana namagwava mawadle kakhulu uyakubamba ngapha usakazi ke toilet akusadliwa-ke umholi umdolofia lo oyisigaqa okanye wathi iy'nhlavu zakhona sekudliwa amalokuzana lokwamadlebe sona nqo mina sengingena umdolofiyani benikhuluma ngomkhanya kude manje angisazi uma nikhuluma ngezihlahla noma nikhuluma ngomasipala angisa-understand ngoba nawe useyinkingeni nje okuthi mkhanya kude angisazi ngoba nawe useyinkingeni nje nawe mana president uyazi wayebamba kahle semkhanya kude and abantu bayakhuluma too much ngomkhanya kude and si-AEF nje singaba khona lana kubukeka ngathi asisho lutho about umkhanya kude and sinenkinga sihlala khona la eMdubatu, you know. And sithule engathi akunalutho, yeah, you know. But I think something we should say something about lento eyenzakalayo president mhlawumbe nje siyixoxele nje ayika but nje as umuntu obaziyo omasipala ikupho kucabanga ukuthi kungalungiseka kahle emkhanya kude from lokho abakhulumayo emkhanya kude. No phela emkhanya kude mawubuka ngibona sengathi nisiyolungiswa ngonyaka ozayo mina ngevoti ngoba phela angithi lapha emkhanya kude ngoqala nje ufuna siqale la akuvotelwa ngo-ANC ophethe umkhanya kude la ovotela inkatha la abantu abaphethe emkhanya kude kufuze abe inkatha so i-ANC ke yawuntshontsha umkhandlu then iproblem yaqala lapho nje ngo-2021 ukuthi inkatha from umtubatuba uze kwi-district 60% inkatha emelelekile so base befike bewuthatha kumkhandlu kwaphathwa ke u-ANC ngamanye amazwi i-ANC iphethe laphana akufanele inkinga yokuqala leyo then njengamanje bekuno-administrator so administrator ubekhona lapha ya wasebenza kwaphela i-term le nqushu uzwa kuthiwa kuphela i-term angazi uma ngo-April noma ngo-March then sokuthi ngabo-June uminister usezofaka u-administrator so it's looking like abantu ngendlela abadriver ngayo it's looking like uminister ama-channels akawalandelanga kahle because uma kuphela i-term kwakufanele ukuthi ku-renew i-contract before iphela i-term isiphelile-ke manje i-term sokufakwa u-administrator akusalandela umgudu sokushaya ama-shortcut so kuyi-problem kabani manje kaminister then another problem manje emkhanya kude u-ANC ophethe umkhanya kude-ke usethi-ke yingoba uminister i-IFP ufake u-administrator ufuna ukontrola omasipala but i-question ithi-ke kuvalwa ama-office now i-ANC kusho ukuthi ayisenandaba ne-service delivery ngoba phela abantu bayasebenza why kuvalwa ama-office ngendaba ka-administrator uma bebenga uminister enza iphutha bekufanele baye enkantolo udaba lihelishwe enkantolo hayi kuvalwa amageti
kufakwa amaketango nayo yonke lento ubuhlathi nje yonke lento le Sibona uminister naye uminister futhi isiyinkinga usubona uminister yena uhamba nabantu bacula ingoma zenkatha bayovula amagate ubuhlathi ongabazi nje ukuthi ubani ANC kwayena kubuhlathi ukuvala amagate naye uminister so befuna balandela ama channels is clear ukuthi labantu ke abanandaba nentuthuko nokusiza abantu eMkhanyakude siphethwa amahlathi odwa ANC IFP amahlathi it looks like ngathi kushayana iGNU lapha hayi emjolweni vele kuhlale kunjalo ngoba abantu bashadile kodwa manje yibo manje bayalwa kodwa kuthiwa awukho umuzi ongenazo inkinga kwashadi ANC ANC nenkatha kodwa still ukuthula kukho mina kangazi inkathi nje kuthiwa ayifuna kuyibona ANC manje endlela kwenzeka ngayo le ndaba seMkhanyakude ayazi wethu no kuthi mina nje indaba seMkhanyakude yeah ezumuntu omusha okhathalela abantu yeah any means necessary to resolve that but we can't tolerate into okuthiwa umasipala uvaliwe ngoba abantu balwe izinto zabo no that is an institution ya government so any means necessary to resolve that issue if it means we must go to the streets and challenge that yeah funa siye kwenza mana going to the street njengoba usho nje going to the street how does it really help because siyahamba sisema see going to the street and what not obheke iyawa manje lento